Mnani, igama lami uNomfundo Ngwaxulu Enjomelwane. Namhlanje sihlangene ngomemulo wami. Okuwusuku olukhulu kumina lapho khona ngibonga abazali bami ngokuyiphatha kahle kwami ukuthi kuze kufike lesigaba. Ngikwazile ukuyigcina manje-ke bayangibonga nami-ke ngithi ngibonge kakhulu kumkhulu ebambisene umndeni wami wonke. Ngiphinde ngibonge Nkosi yami abakhaphi bami abangenzela iqiniso kusuka ekuqaleni kuze kube manje. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu uxhaso oluningi nje engitholile kubantu ukukhombisa ukungithanda. Ngineminyaka ewu-21. Angeke ngisho ukuthi ngiyakhululeka ngempela kodwa kusesifiso sami ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphathe ngiyiqoqe njengezimfundiso zabazali ukuthi phela umuntu kumele azabe semendweni, kodwa-ke nemendo asikakayifisi kahle hle, kodwa-ke kusesifiso sami ukuthi ngiqhubeke nje ngibe lento abebefisa ukuthi ngibe yiyo. Amazwi ami okugcina Nkosi yami engifisa ukwadlulisa ukuthi nje ngiyabonga kumndeni wami wonke futhi ngiyawuthanda ngoxhaso abangiphe lona. Ngiyabonga kubantu bonke abangixhasile. Ngiphinde ngibonge Nkosi yami emndenini wakaKhali, Nkosi yami ngakho konke shame. Damdeni ngiyabonga nje kakhulu ngothando abantu abangiphe lona. Okunye-ke lolu hambo alulula kodwa kafikeka kulona mawuzazi nje wena kuwena ukuthi ufunani empilweni, kuyafikeka. No, bekukhona phela ukuthi uhlangana nabantu emakhaya angafani vele, kodwa bengibamba ngendlela engifundiswe ngayo ekhaya. Umama waphuma eThekwini ekhaya, mntanami lapha uyela ukuthi nami ngayibamba ngalo mthetho ukuthi ngiyela ukuthi ngilande ngikuyele lapha qede ngibuye ngihlale phansi. Silindile njengoba masesiqedile-ke uvunula, sesiqedile ukusina kwethu kahle, kuzobe siya ku-after party lapho khona-ke sesiyoyijuxuza. Sishushe ama-get down. Sishushe ama-get down lapho-ke sisokhululeka khona nje sithela umoya phansi. Ziyochithwa yabo, sidle sibudlubhe masibudlubha. Hhayi ngizwa. Yabo.